Singakhohlwa ukubaluleka kwesikhathi. Sikhumbule ukuthi sihloniphe isikhathi ngoba yonke into eyenzakalayo ngaphansi komthunzi welanga inesikhathi sayo. Nawe uma sekuyisikhathi sakho sokuphumelela akekho umuntu ongavimba. Zifundise lokhu. Abantu abaphumeleli ngesikhathi esisodwa. Akuthi laba abaphumelele kuqala kunawe ngoba kuyisikhathi sabo, uhloniphe lokho futhi ubabongele. Wenzela ukuthi nawe masifika isikhathi sakho abantu bakubongele bahloniphe nokuthi isikhathi sakho ngoba yonke into yenzeka ngokwesikhathi sayo njengoba ibekiwe. Sisihloniphe isikhathi. Uma kuyisikhathi sakho wenze kahle. Day 259, isikhathi, 1 minute every day.